Ngiyacela namhlanje sivule amabhayibheli ethi 16 ishumi nesithupha. Ngiyacela ningifundele from verse 17 iverse leshumi nesikhombisa neleshumi nesishiyagalombili. Ngiyacela ungangifundela phili. Ungafunda uhleli phansi. Maningi kakhulu amabhezi uyoma koze kubeni. Ngiyafunda bazalwane ngoMathewu chapter 16 from verse 17. uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simoni kaJona, ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Nami-ke ngithi kuwe, wena ukuphethwe phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi awayikulahlula. Le ndaba bazalwane siyayazi sonke la uJesu ebuza khona abafundi bakhe ukuthi abantu la emnyango bathi ngikubani. Haleluya. Bayaphendula basho izinto eziningi. Usuka lapho ubhekisa ukuthi ninake nithi ngikubani. Kunento engithandayo uma uJesu efika ufika uthatha abafundi. Kulabafundi abathathayo akathathanga abaFarisi, akathathanga ababhali, akathathanga abantu abahlakaniphile, abantu abaziwayo ukuthi already bayakholwa, kodwa uthathe abantu abangakholwa. Wayethatha abantu abangakholwa ingoba le nto azoyakha ihlukile kakhulu nalento ekade bephila kuyona. Nikhona bazalwane? Ngoba yikho into ebalekile njengokwakhiwa kwento. And ibandla lakithi lime kuze kube manje njengoba sesikhuluma indaba yo 40 something years. Ingesizathu sokuthi abakhi bayakha behamba noNkulunkulu. Amen. Ngomhla ka-20 ey'nsukwini nje sizobe siqeda cishe 21 years ifounder leli bandla babugumba enkosini. But umsebenzi awuqalayo usamile. Ngoba uma kwakhiwa ibandla akwakhiwa into yomuntu, akwakhiwa into kamalunga, kodwa kwakhiwa into kaKristu. Ingakho sibuzwa lana ethi phezu kwaleli dwala ngizakulakha ibandla lami. Uthi amasango eHadesi awayikulahlula. Nginayo into ngomsekuseni ethi kuhle sibheke indaba yokwakhiwa kwebandla. Haleluya. Ukuthi ibandla lisuke lakhiwe uNkulunkulu. Ibandla lisuke lakhiwe uJesu. Ibandla usuke ezakhele yena futhi. Haleluya. Uma sikhuluma ngebandla sikhuluma ngabantu, sikhuluma ngenhlanganyela yabantu. Haleluya. Sikhuluma ngegroup yabantu. Uma sikhuluma ngebandla sikhuluma ngendlu leyesakhiwo. Nayo futhi kuseyilo futhi ibandla. Haleluya. Njengoba sekulendlu nje usuke ungekho wrong mawuthi ebandleni ukhomba lapha awukho wrong. Futhi uma sikhuluma ngebandla sikhuluma ngathi sidla. Ingasekho kidli esonto. Nikhona bazalwane. Futhi uma sikhuluma ngebandla sikhuluma ngawe uqobo lwakho umzimba wakho. Haleluya. Na uwodwa uyini ibandla kaKristu. So uthi uJesu ke phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami, amasango eHadesi awanakulahlula. Well, angifuni ukuthi sikhulume kakhulu namhlanje ukuthi iliphi leli dwala uJesu akhuluma ngalo. But ngifuna sifocus ekutheni uJesu esaphila emhlabeni wayenento engqondweni yakhe ukuthi ufuna ukwakha ibandla. Ngokubuza kwakhe emhlabeni inhloso yakhe kwakuwukwakha ibandla. Kwakuwukwakha abantu abanhliziyo okufana, kwakuwukwakha abantu abanhliziyonye, abantu abamqondo munye, abantu abacabanga kunye, abantu
umsebenzi wokwakha afanele uqhubeke njalo. Kumnandi ukuba nabafundisi abanjengoba bakuGumede abagudi kakhulu in teaching, ngoba into esiza kakhulu ekwakheni ukufundiswa nokufundiseka. Ngoba kwesinye isikhathi angafundisi bakuGumede njengoba befundisa nje, kodwa kube khona abazalwane abangafundiseki nabangathandi futhi ukufundiseka. Ngoba kwesinye isikhathi awukwazi ukublame ofundisayo bese uyeka lo olalelayo, ngoba isifundiswa si-correct. Hallelujah. Isifundiswa sine-show siyasazi correct. Inkinga iba kusho ukuthi inkinga umuntu olalelayo ukuthi unayo yini inhliziyo yokulalela. That is why lithi iBhayibheli sasesinde kakhulu isikhathi kwa-Israyeli engekho umpristi ofundisayo, ngoba into ebaluleke kakhulu ukuthi makube khona umpristi ofundisayo. Awungiyazi ukuthi kukhona abanye abahleli laphansi bathi njengoba umfundisi ibhantshi esalibophile nje kusho ukuthi ayizozwakala kahle lento, ngoba bafuna kugijinye, bafuna kugqunywe, kanti akucumeki kahle mawufuna ukulalela. Hallelujah. Uma sifika ekukholweni sifike ngenhloso, uNkulunkulu usilethe ngenhloso kuze. Ngiyacela sifunde incwadi kwabaseFeso phili chapter 2. Ephesians chapter 2. Umfundele nje 19 uyivale ku-22. Ephesians chapter 2 verse 19. Kusho ukuthi ngibeke ngitshela hlala phansi nje. Ephesians chapter 2 verse 19. Ngakho aniseyibo abafokazi nezihambi, kodwa senimbuso munye nabangcwele ingabendlu kaNkulunkulu. Sesikholwa, uma sewasindiswa wakholwa, lithi iBhayibheli awuseyena-ke manje umfokazi, awusesona stranger, awuseyena umuntu ongaziwa, kodwa lithi manje sesimbuso munye nabangcwele. Sakubona bazalwane, njengoba sila simbuso munye nabangcwele, hayi abangcwele bale branch phela, hayi abangcwele base-Ark Fellowship Center International phela, hayi abangcwele base-Apostolic Faith Mission phela, kodwa abangcwele umzimba wonke kaKristu. Hallelujah. Lithi sesimbuso munye nabangcwele ningabendlu kaNkulunkulu. Ingakho kubalulekile uma usukholwa sewusindisiwe ungayingabazi into oyitholile, ungowendlu kaNkulunkulu. Hallelujah. Abantu bayamlwela ukuthi bayiphi indlu. Ukubona nje laphayana kwindlunkulu yakithi kwaZulu kubamba nje ukuthi weyiphi wena indlu. Cha, wena-ke awuzobanga namuntu, owendlu kaNkulunkulu, ungumntwana kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ayeze kubo abamamukelayo, mase lithi bonke abamamukelayo baphiwa amandla okuthi bathiwe bangabantwana bakaNkulunkulu. And lento esaphiwa yona ingamandla futhi ingena ngamandla, futhi kubalulekile ukuthi uziqhenye ngalento oyitholile ngoba ingamandla. Ngisho sawutshelwa abantu bebuka bethi wena ukholwa, wena ungakholwa kanjani? Cha, batshela ukuthi ngiyakholwa, ngisindisiwe futhi ngingowendlu kaNkulunkulu. Hallelujah. Kuthiwani? Nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi. Lithi iBhayibheli nakhelekile from time to time sibuye sikhumbuza abazalwane ukuthi sakhelwe. Ngiyakhumbula nami uqobo lami maqala le branch lena ngahlala la isikhathi eside laying the foundation yabazalwane ukuthi bakhelwe phezu kwesisekelo sabaprofethi nabapostoli. Leli iBhayibheli oliphethe liphelele lilonke, uphethe into yabaprofethi nabapostoli. Ukholwa kwethu nokusindiswa kwethu akusho khona ukuthi
zakhe iziBhayibheli ayi-4 nawo ayiprofetha. Ingakho kwi-New Testament asizwe kakhulu ngabaprofethi because i-foundation bayibekile kwi-Old Testament. Sanibona bazalwane. Bese lithi-ke nabapostoli. Ngoba kubalulekile ukuthi sikhumbuzane ukuthi isisekelo sabapostoli isisekelo singuKristu. Amen. Labapostoli bahambe naye uJesu, bafunda kuJesu direct. Uma basifundisa izinto, basinikeza izinto abayithole kuJesu direct. So ibandla lakhiwe esisekelweni sabaprofethi nabapostoli. That is why singakuthathi kancane uma phambi kwabazalwane basipende hour sime phambi kwabo sikhuluma. Ingakho singayixoxa izitori, singenazi izitori indaba zimsiza umuntu. Into esiza umuntu izwi. Izwi kaNkulunkulu bazabaselifikile kuwo, izwi lomjovo. Kwesinye isikhathi there is no need for us to lay the hands upon you. Asikho lesidingo sokubeka izandla njengoba beke washo babugumente earlier on mawuzodlizwi. Nikhona abazalwane. It's true that the Bible shall lay the hands upon the sick and they shall recover. Siyobeka izandla kwabagulayo baphile. Kodwa kwesinye isikhathi uma sewukholwa sewusindisiwe wena babizwe ilizwi ukwazi ukuyikhulumela wena naye uthi baba egameni likaJesu ukhonto engayizwa manje emsebenzini iphulukise ngegama likaJesu uthi uyibeka wena izandla ukusho ukuthi uthemele ebesini lakho siyobeka izandla kwabagula baphile ngiyibeka mina-ke baba manje baphile egameni likaJesu izwi. Hallelujah. Ilezi zinto lezi abayithathe bayithola kuJesu direct bese kuba uPawuli kuphela ongahambanga noJesu kodwa uNkulunkulu wamehlisela umusa kuZenzo chapter 9 washawa ngomnyazi walanda uJesu direct. Nikhona abazalwane ukuze naye aqualify ukungena kulento yabapostoli. So lezi Bible zakhiwe phezu kwesisekelo sabaprofethi nabapostoli. Ukufika kwethu la from time to time fanele siqhubeke sizobeka futhi isekelo. Amen. Ngisho kuthiwa sikuzalana senesikhathi eside khona kodwa isekelo fanele hlala sisibeke isekelo. Hallelujah. Kuthiwani kile? Nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi. uKristu Jesu uqobo lwakhe uyitshe legumbi. Okuhlanganiselwe kuye isakhiwo sonke sikhule sibe yithempeli elingcwele eNkosini. Okuyiyo nani nakhiwe kanye nabanye ukuba nibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya. Lithi iBhayibheli sakhiwe kwisisekelo sabaprofethi nabapostoli. Mase lithi uKristu Jesu uqobo lwakhe eyitshe legumbi. Awu hallelujah. Uma kukhulunywa ngetshe legumbi kukhulunywa ngento even i-foundation esuselwa kuyo. Lela litshe lokuqala umakhalibekayo yitshe afanele libeka azi kufanele be strong ngalendlela ukuthi indlu yonke fanele imiswe yileli. Nikhona abazalwane. So lithi iBhayibheli kulento yethu yokukholwa. Hallelujah. uKristu Jesu uyena oyitshe legumbi. Ngamazwi ekukholweni kwethu asikwazi ukukholwa sishiya uJesu ngaphandle. Futhi ekukholweni kwethu uJesu fanele kube uyena ophambili ngoba lithi uyitshe legumbi. Ingakho fanele ungathuki even if usifunda i-Old Testament siyakwazi ukumlanda uJesu simveze ku-Old Testament. Hallelujah. Avela khona ku-Old Testament umonanga uJesu evela ngoba iBhayibheli lonke bazalwane limayelana nendoda eyodwa uKristu Jesu. Whether i-Old Testament or the New Testament lilonke iBhayibheli likhuluma ngoJesu. So lithi-ke yena uKristu Jesu eyitshe legumbi. Mase lithi okuhlanganiswe kuye isakhiwo sonke. How hallelujah. Lithi iBhayibheli lesi sakhiwo mase sinale foundation sikhule sibe yithempeli elingcwele eNkosini. Mase lithi okukuyo nani nakhiwe kanye nabanye. Njengoba silapha zona sakhiwe kanye nabanye. Abanye baseSwazini, abanye baseMelika, abanye baseFrance. Sakhiwe ngento eyodwa. Sakhiwe sisekelo sonke soKristu. Ivangeli lethu alona ivangeli lakwaZulu. Awusabona? Ivangeli lethu akulona ivangeli lakwaZulu, ivangeli lomhlaba wonke. Ingakho ngisho basafethu sibeka imithetho yakwaZulu. Uyayibona
iyakwazi ukuphakama ukuba nibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya. Inhloso yebandla nokwakhiwa kwebandla ukuthi kuphela kosuku masibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya. Thina njengoba sila masibe yindlu kaNkulunkulu ngomoya. Thina njengoba sila siwumzimba kaKristu Jesu. Nikhona abazalwane? Because malikhuluma ngendlu kaNkulunkulu ikhuluma ngesiqu somzimba owodwa. Lelithi iBhayibheli thina singamalungu omzimba kaKristu. Mase uKristu Jesu ahlale kithi. Fana kwazi ukuhlala kithi njengebandla, futhi fana kwazi ukuhlala kuwe as individual. Amen nomncane ke manje. Amen ngathi naye isho. Fana kwazi uJesu uhlala kuwe. Ube intombi noJesu nje ehamba uzizwe intombi noJesu. Ngiyisizwe noJesu. Ngiwubaba noJesu. Nobaba naye fana labo ubaba noJesu. iBhayibheli isifundisha kakhulu ngezono zobusha. Into ethi gums kuyenzeka kanti umama abanjwe izono zobusha. Yabo umama bentombi abentombi izono izono zabasha kodwa izono zobusha. Ezibamba ngisho sewudala. Nobaba ke nawe uyakwazi ukuba abene abanjwe izono zobusha ebudala. Angeke igcobe nje ungathi. Siyaphi manje la asiyeke sizokhuluma ngokwakhe. Haleluya. Ukuthi thina siwumzimba kaKristu. Sakhelwe kwi-foundation ewuKristu. Uthi in 1 Peter beka Petro yokuqala chapter 2 ngifundela uverse 4 and 5 philini. 1 Peter chapter 2 verse 4 and 5 kuthiwa Verse 4, sondelani kuyo iyitshe eliphilileyo elinqatshwe ngabantu, kepha kuNkulunkulu likhethekile liyigugu. Lithi iBhayibheli sondelani kuyo. Ngathi kukhulunywa nabantu lana bangekho kuKristu. Ngathi kukhulunywa nezitini ezizulazula laphana eceleni nje engazohlangana kwakhiwe leli tempeli kaNkulunkulu. Lithi sondelani kuyo. Kwagathi ngakutshela ukuthi njengoba silana nje silana siyimethileli yokwakha. Nikhona bazalwane? Kukhona abanye abaqinelwa amakhanda nje ubona usilandele lo. Nikhona bazalwane? Njengoba silana kukhona imethileli yokwakha. Kukhona othela ngaphakathi abepopola bangaphandle thanda izinto zangakuwa oyiwindi le. Ngikwazi ukubona izinto engaphandle. Ngisho kufikwa nje uzwa kuthiwa bashama chorus lapha bashama ubona sebesenza izinto zasezweni. Ubona lento ngiyibona TV yenziwa abantu bezwe. Umzabano uwindi sehamba yilanda bayifuna. Ngoba njengoba silana lesiyimethileli yokwakha. Uma wakhiwa futhi azi kwesinye isikhathi kuyalinyazwa. Ingakho fanele uma ulinyaziwe ekholweni ulinyaziwe enkonzweni ungalimali forever. Limali uyu-understand uma wakhiwa kuyalinyazana. Omunye uthi omunye jijela isando asijijele ngesankahlo isando sikushaya isando sikulimaza. Hayi ukuthi ubekushaya ngenhloso ubekushaya ngoba kuyakhiwa. Ushayekile nje nawe ingakho uma ukhona usindisiwe sewulinyaziwe ungalimali musuyahamba. Mangasathi usasibhedlela nje uvela kuwinsimbi kushaya ubhozo usuzogoduka njalo. Awugoduka ulimala kuphi esibhedlela. Wena wakho uthi shithi uhadi nje kanti ule awadi useyayiwadini abalimele. Usakhona esibhedlela uhambile. Ngisho ikhandi lakho nje alikhishwa kuphuma likhona la esibhedlela. Kunabantu abalimala
kukhona intini otheyakhiwe indlimini ufice khona esinye silapha eceleni. Oh, asibonanga ifoundation ukuthi ngakuphi lezi. Nikhona abazalwane. And abantu abanjalo ba-dangerous kakhulu babugumsi ngoba as ibandla liqhubeka sihambe iminyaka umuzwa after some years ethi hey ibandla lethu nakuphi nina wawo wena wasuyaphi wawusuyaphi uyinkinga into ohamba ubuyathanda ukuthi sekhaya njalo lapho akusekhona ke oh hallelujah ngithi bazalwane iyakhiwa uma kwakhiwa our founder yaleli bandla babugumbi bayazi nabo wayengayihleli into engahlekisi wayegeca nje uhamba ukhala ugoduka but into eyayimnandi la ngashoniki ilanga thina kuyisunday kade ucancathwa kuyisunday siyoshona ezansi lapha kwaJesu yakwakhe nikhona abazalwane abo Nkosi bayazi uya kade uthethiswe kuseni futhi uthethiswe abantu into ongayazi ngiyaye ngithi mina namanje simile nje ingenxa ye-foundation haleluya i-foundation esakhiwa kuyo wayekathi-ke ngimqinisa ukhakhaya ngiyakubona manje ukhakhaya lethu liqinile ngoba kukhona izinto ekufanele ukuthi uma usungene kuzo wadlula kuzo ukhohlwe yizo kodwa ubheke phambili ngoba isitha siyakwazi ukuluzisa ifocus isitha siyakwazi ukuluzisa ifocus siyakwazi sithi sifuna ufocus ezintweni engabe ufocusa phambili uma uyisitini qoqeka phela nawe kwesinye isikhathi kuyathiwa asihlanganeni prayer asihlangane phakathi ukwenza ukuthi wena uthe yakini lapho ngiyobona ngesonto cha qoqeka phela sitini qoqeka phela so then uze kwi-foundation kuthiwa Verse 5 nakhiwe njengamatshe aphilileyo nibe yindlu yokomoya ubupristi obungcwele ninikele ngemihlatshelo yokomoya eyamkelekayo kuNkulunkulu ngaye uKristu Jesu nakhiwe njengamatshe aphilileyo noma ke sekuyintshele waqoqela wasondela kwi-foundation kodwa fike kube yitshe eliphilayo nikhona abazalwane abakhayo baye sebeyakhile indlu kube khona intshe nje abantu kodwa leli futhi mase bewochwepheshe bokwakha ubona bethatha okuthize la begweda balikhipe blocks bafake likwa no leli alikho right hallelujah amen niqoqeke nakheke nibe ngamatshe aphilileyo lithi iBhayibheli nibe yindlu yokomoya ubupristi obungcwele njengoba sina asibe yindlu yakomoya bazalwane into yethu yokholwa into yakomoya uma senze izinto asiyithathi ngenyama ingakho ethusa umzalwane oxabanayo ukuthi saxabana manje saxabana kanti avele isikholwa nikhona abazalwane ngoba ufika manje emhlanganweni walwa manje emhlanganweni ukholwa usubhekeni singabantu bakamoya indaba ukuthi abantu bakamoya fanele ukuthi ingasuki emqondweni wakho sabantu noma ngabe sewenziweni empini ebuhlungu kodwa ungakhohlwa sabantu bakamoya amen lithi iBhayibheli ningamcunuli umoya ongcwele uhlala kithi but iBhayibheli likhili ukuthi uyakwazi ukuthi uma asukile asuka thutha manje impilo yethu uyincengele ngaso sonke isikhathi noma awukoza ubaba umbili angenza ukuthi ngithi kodwa ngiyambona baba umbili phela umfowethu mangase nje umoya ongcwele akasuki kimi nikhona abazalwane njalo mase wehlelwa yinkinga ukhumbule ukuthi ukuresponda kwakho ngeke ngixoxe ukuresponda kwakho ngeke ngixoxe umoya ongenana ngancabetha abantu bathi uyisithithithi uyigwala haleluya bathi uyathithiza uyigwala uyameka umuntu ekwenza u1 2 no 3 hayi ngiyameka ngoba sibheke lapha thina afuna ade ngiqunule lo okini oh hallelujah amen awufundele 1 Corinthians chapter 3 1 Corinthians chapter 3 umqalele from verse 9 uyivala ku11
ubuye uthi 16 and 17. Verse 9. Ngokuba thina siyisebenzi kanye noNkulunkulu, nina insimi kaNkulunkulu, isakhiwo sikaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli thina siyisebenzi kanye noNkulunkulu. Oba ugumende njengoba belana nje bayisebenzi kanye. I-worship team njengoba ilana nje iyisebenzi kanye. Nikhona abazalwane? No-Asha njengoba elana iyisebenzi kanye nobani? Siyasebenza. Wonke umsebenzi owenza abaleadership yebandla ungakhohlwa ukuthi siyisebenzi kanye nobani? noNkulunkulu. Thina futhi siyisebenzi siphenduka futhi sibe yinsimi futhi. Niyayizwa le? Thina siyintinti. Kodwa futhi thina futhi siphenduka sibe abaka. Anginawo uJesu lithi iBhayibheli uyitshe lebhuku akithi uyena laba kwi-foundation. Laba kwi-foundation khona isifundiso sabaprofeti nabapostoli laba bayi-foundation. Nikhona abazalwane? Kodwa futhi lithi iBhayibheli bayakha futhi bakha ngathi. Nathi futhi iBhayibheli liphinde nathi siwomakhi futhi. Sakhela kusona futhi lesisekelo. So la ekhoneni siyibona bonke. Uyimethile umakhi futhi. Amen. Lithi-ke ninsi le esetshenzwayo ngoba kubalulekile babugumende nayo lensindithi ngoba madoda la emnyango lezinto ekuthiwa social media zifundisa yonke. Amen. Yonke imsangano futhi uma uyikholwa elizohambela ikholwa izona zonke lento ebona kuma social media. Amen. Ungafika la sithi senze ukuthi sibone wena uqovile kakhulu babele sifundisa ezingekho ifica la emnyango. Lethi iBhayibheli ngicabanga ukuthi uRuth lamazwi mayiwalalela mhlawumbe akawathandanga kahle ngoba lithi khothoza la ensimini. Focusa la ensimini. Amen. Oyivunayo. Mase lithi uma womile ufuna amanzi. Yale bafanele kuphi khona la ensimini. Amen. Lithi iBhayibheli ungabheki ezinye insimi. But bheka lensimi oyivunayo. Nikhona abazalwane? Amen. Ukuze umzalwane olastayo ekholweni msize mntakababa. Focusa kule nsimi oyivunayo. Amen. Focusa kulensimi. Focusa sifundiswe esalensimi. Amen. Ngoba once ufocusa kuso uzolasta ekholweni, uzohlala isikhathi eside ekholweni. Kodwa mawuzohamba uthatha yonke lento eshiwo la ngaphandle, uzolahleka nje. Uzofika la uyifuzenze umuntu owazi osudlula konke umuntu. Asisho ukuthi awazi, uyazi. Kodwa ngisho kwazi kwakho manje yiba nenhliziyo yokufundiseka. Uyinkinga ukufundisa umuntu ofundiswa i-social media. Bangathi ngakhuluma nabesifazane. Izintombi zebandla nezinsizwa zebandla. Ithi into focusa kule nsimo oyifunayo. Bese ithi uma uswela amanzi yana bafanele. Bese lithi ngokuba bafithi ithempeli kaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakuchitha. Ingakho masikhonza la. Ngisize mntaka baba, mangabikho umzalwane ophumayo la aphume ngenxa yakho. Ngoba uxosha ithempeli kaNkulunkulu. Nikhona abazalwane? Uxosha ithempeli kaNkulunkulu. And lithi iBhayibheli noNkulunkulu akazokuyeka uzochitha. Hallelujah. Amen. Awuthindi kancane ngathi kushiwo wena. Yakuvula nomzalwane wamenzana asakushona egana. Kodwa uThessalonike wokuqala uchapter 5 uThessalonike wokuqala ushayile uThessalonike 5 First Thessalonians 5 mfundela uverse 11 nje kuphela. Philip usinikeze advice, usinikeze into. Uthi verse
verse 5. Chapter 5 verse 11. Ngalokho ke vuselelanani nakhane njengokuba futhi nikwenza. Lithi iBhayibheli vuselelanani nakhane. Ngame mazwi mawubona khona umzalwane oshodozayo kade ehlabekela la eworship team awusamboni usewumuntu ohlala lapha ngemuva usathana futhi vela kuthathe la angakubeki nje ihlala eziphambili vela ukubeka bekele emuva usosekudosela kancane ngemuva iyake umzalwane akusaboni usuthi umzalwane angikholwa ukuthi mhlambe uhlabela amshe ungahlabele okay usele lapho unganabe ngathi ngoba abahlabeli bami la masicala shise bagraduate iyake umzalwane akusaboni uzuthe kunentulo lakho engikhumbula ngalo uthi nawusishaya kunyakaza into mina ngaphakathi wenza uvuselele nakade iasha uyabona ukuthi mzalwane bengithi bangena ungishaya ngesimile sakho ngivele ngithokoze ngaphakathi senzani siyavuselele ngoba nayo indlela lesihamba yinde abanye baphelelwa amandla endleleni lithi babe ngenxa yobude bendlela imphalo yabo ngeta ngasofika ezulwini ekhishwa ama-printout azo zonke into kade niyikhuluma khona usuyaphakathi ezulwini usunyathela ngesizotha bese khishwa i-printout yakho hawu. Number 3, zimbandakanye ey'ntweni zonke ezenziwayo emakhonzo. Mawula uwakha kanye nathi uyimaterial futhi umake kanye nathi makugidwa phela mzalwane makushaya izandla shaya izandla phela mzalwane makushiwo amen enkonzweni inkonzo isho nawo amen ngo-amen khona umuntu ongayiphathi maye babugumele ongayiphathi maye kodwa oyimaterial enjelabe ekwakhiweni kodwa ma umela ngaphambili ukuthi into yakhe yezwakala uzwa ngo-amen wakhe nje eshiwo amen wakhe. Namje njengoba ngijuluka nje nangumakarasta emuva ulibele bushaya phansi izandla umjelilizo lathi baba sohlangana njengoba asuka ngale nozamala saxoxa naye ukuthi hayi awengaseduzana uyathi ngikhumbule ngale abuyafika uyafika bese fikile futhi ufika kuzwakala ngoba kufunana ufikile ufike ngazwakala ukuthi kadadena uyazi indaba yakhe nakhe siyazana ukuthi ukhonzana elapha ngoba udonsa indoba yakhe asine phambili also umzalwane labazalwane laba bangakhi usuyibuza ukuphuma phika cha wena ngazi. Hallelujah. Number 4, nakekela abanye abazalwane. Nakekela abanye abazalwane. Umfundisi angeke anakekele wonke umuntu ngokufana ngendlela. Mawusuwakha sekwakheka kahle. There is nothing wrong babugumede mawuthi une-commitment. Uthumele i-delegation abazalwane usuthi ayihole udikoni maMndlovu. There is nothing wrong now. Sezona abazalwane uma kuthiwa ushonele kwafika abazalwane behole uMaMndlovu namhlanje bafika ngasese behole uMaMndlovu ungalibele ukuthi umfundisi kanti yena cha nawu uMaMndlovu uthonyile into yethu i-delegated authority nathi njengoba sidlala sibe phambi kwethu sithunyiwe nathi uye. Sezona abazalwane uthunya wonke umuntu la thunywa sonke mayobheka umuntu ogula esibhedlela yithi ungena thazalwane ngithunywa kwathi ngisho ungathunyanga umuntu fika nje ngithunywa kwathi ngizobheka uzabona ukuthi kanti basangikhumbula Number 5, iba umzalwane consistent. Ungashintshi. Sezwana bazalwane? Iba umzalwane ungashintshi, ube consistent. Makuthiwa izenkonzo nje. Mana uma umuntu ogidayo inkonzo gida nje njalo. Ungangena mhla ugine ukubona wonke umuntu. Ngabe simenzeni yini? Awubona ngobehle nje quvile ngoqazana. Cha, iba umzalwane nje owenza zonke izinto ngendlela. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Angivele ngifunde ivesi lokugcina ngicina manje ngifunde ivesi lokugcina abafana esiphumeni. Ngifunde Izenzo chapter 2 verse 42. Acts chapter 2 verse 42. Lele bengizofunda
2. kushiwo ibandla lokuqala, kushiwo abazalwane bebandla lokuqala baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli, baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Webazalwane, zonke izinto uBabugumede ayinangazo la ayifundisa la zibambe utakababa, ume kuzo, excela kuzo. Nikhona bazalwane, lezi zinto usufundisiwe yima kuzo. Akusizona zonke izinto mhlawumbe esizoyikhuluma mhlawumbe onyakeni, cha. Ungeza ukuthi yedwa abantu kade kukhulunywa ngokuthi awu thina sontweni lethu abakhulunywa ngalelo, cha. Thina siyazi uma sibambe lezi zinto si right, abekho wrong lapha, nathi ukuthi asikho wrong. So bambelela kulezi zinto ezifundiswayo la, baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Kuzona zonke izinto ababeyibona zenzele babethi kodwa sizogudluka esifundisweni sabapostoli. Futhi nasekuhlanganeni, 1 isifundiso sabapostoli, 2 ukuhlanganyela. Nikhona bazalwane? Even fellowship is one of our pillars ethu la ebandleni lakithi. Le fellowship is one of our pillars ethu. So yiba umzalwane ohlanganyelayo, ungabe umzalwane ongathandi ukuhlanganyela nabazalwane. Awusikhumbule, usikhumbule isonto ukuthi akwenda Nkosi yami iSunday iyoshaya 8 o'clock ngiye kohlanganyela nabangcwele bakithi. Thiwa nasekuhlephuleni isimo, uma ukuthi kuyakhonza la kuyadliwa, hayi mzalwane, ungaboki yonke into kumnandi kamaphi. Sasimenye nje lena lamakhutha kuyodliwa ihlaphu khona, ngiphumelanga abantu ayicommitment basebenzithinta ntamba befundisa bebuya lapha hayi ngoba ngithi kulahlekelwe uyinyama ukuhlala nabazalwane. Yazi masehlele sinqobo asijuluka nje uyathi babugumsi nina athi mfundisi shothi ngiyabona ukuthi ngesikhathi okhula ujova wamasehlele kuyanqobola nje uba lahle uthole siya relax, asibe kwi-atmosphere relax nje sinqobole nje mawuthi kuyagconwana la kuyagconeka sabona usudiniwe hayi sitshele nje ukungelana naye bazalwane sengiyalimala ngisathanda sizokuyeka siye kwabanye. Kuthiwa nasemikhulekweni ngoba umkhuleko yenye amaphilisi ethu njengabadlala kithi. Umkhuleko baza yenye izinto ekufanele sime kuzo njengebandla. Yizinto lezi zabantu abakhaya. Kwangathi babugumsi ngingathola abazalwane la bathi siyavumelana siyakha. Siyavumelana siyakha la. Mawakhiwa even ebandleni lawo ubalula bamnandi uinvite abantu ozana ozana sifakashelene sonke ngoba ngoba siyakha. Uyazi ukuthi mase kukula abantu kunokudla bazothola. Hayi abazalwane ngihola babugumede hayi ngamema every Sunday. Ngoba ngiyamazi ukuthi whenever phambili udeliver izwi elizwayo na for sure with visitor nayo lizolizwa. Hayi wena kumnandi uzawenda bazalwane sidlula abantu la Joe, sidlula abantu abafuna ukukholwa awubatsheli nje ngokholwa. Siyakha bazalwane, ngicela ukumala namhlanje siyakha. Ekukholeni kwakho nje awube ne-mindset yokuthi siyakha. Mawusuka la awuyibuza ukuthi yini engizoyiphatha noma engizoba nayo kwakha. Ngifika ne-visitor, ngiyanikela mhlawumbe, ngisiza abazalwane, ngiluleka abantu, ngiyathunga mina ngiyadayisa, ake ngifundise nabantu ukuthunga. Ake usiza abantu, abe nento ethi mangase kuthiwa kuyabuzwa kule nyanga yini oyenzile yokwakha. Awube na something ongathi ngenze u1 u2 no3 ngoba siyakha abazalwane. Ubizwa besonke njengoba asibizwe la uzohlala. Well, ngeke singabafundisi bonke, it's true. Kodwa khona ebandleni sonke sinomsebenzi kufanele siwenze. Ngiyacela